Awu, sanibonani wey'ngane zakuthi ngibingelele kini nonke. Ngane zakuthi bengicela u-like-e uphinde u-subscribe uma ungenayo inkinga. Hheyi bafowethu, nazi iy'ndaba nje ezimbi nje angisho kanjalo ezibuhlungu futhi ngomdlalo weMamelodi Sundowns okuyi-defender lapha uLunga, uDavine Lunga obe nje kwinhlekelele nje la kudutshulwana khona. Engicabanga ukuthi-ke noma ngokusho kwey'ndaba kuthiwa-ke uLunga-ke lapha shuthi ebey'hambela nje ku-highway yabo, kanti abezokubo bayamgijimisa-ke. Bathe bemgijimisa kunjalo kushuthi babona ukuthi ingwenya imoto yayo inonyawo phansi iyagijima shuthi baqala-ke ukuvulela ngenhlamvu, ukuvulela ngenhlamvu. Njengoba nje ubona lapha phezulu imoto yakhe idubuleke nje iney'mbobo nje eziwu-four yabo. Engicabanga ukuthi ubhuti uLunga bebefuna ukumthuma uphuthu, bebefuna ukumthuma uphuthu noma befuna nje ukumusa kagoqanyawo ngoba ngeke phela udubule iy'mbobo zize zibe ngaka emontweni ungafuni ukumbulala noma ufuna ukumbamba inkunzi. Koda uma iy'mbobo maze ziba ngaka shuthi bewumuntu ukuthi ubukade umbulala. Yabo, sithi-ke mfowethu Lunga, eyi okukwehlele mfowethu sicela uqine mbhemu, uqine ngane yakwethu kuzondlula mfowethu, amaphoyisa azoyenza i-investigate bebanjwe laba laba abebefuna ukukwenza okubi mfowethu, uyabona. Sesibonga nje impilo mfowethu ukuthi ukhonile ukuphunyuka yabo, ukuphunyuka ukhonile. Ikona nje okubalulekile ngane yakwethu. Okunye nokunye sesiyokuyekela emaphoyiseni ukuthi enze uphenyo zibanjwe ley'gilamkhuba yabo, zibanjwe ley'gilamkhuba yabo. Cha, ngiyabonga nje ngane yakwethu. Ngicabanga ukuthi into ekwehlele kuyobuye kufunakale ukuthi uye kuma-social worker-ke mbhemu njengoba-ke i-Sundowns phela vele iwubaphathi bemali, uye kuma-social worker ngoba le nto ekwehlele ngicabanga ukuthi izokulimaza umqondo kakhulu. Kungcono kuthiwa bebekubamba inkunzi kuphela, hhayi ukuthi bese bekhiphe iy'bhamu bedubule yabo. So, eish phephisa ngane yakwethu, phephisa mfowethu mani eyi, asiyifiseli noma ubani lento ecishe yakwehlakelela mfowethu noma nje ekwehlele ngoba phela udutshuliwe noma bengazange bethole wena kodwa imoto bayilimazile yabo. Kusho ukuthi bebefuna wena uqobo lwakho mfowethu. Hhayi-ke ngane yakwethu sibonge ngane yakwethu ukuthi uphunyulile okunye nokunye mfethu esiyokubonela ngamaphoyisa ukuthi bayatholakala, babetholakala bebebhadla ejele mfowethu, bebebhadla ejele. Danko.